Yaba mfowethu. Kunesilima lana isiphuphuku sokugcina isithuthi singayinga esafika sathi uPhungalenja ucula amasimba uPhungalenja nekhanda ngathi kusuka kweBhanoyi. Listen properly. Wakhipha umsuzo we-album into angazi uzuyibona kuyabhimba nokubhimba leyanto sekuze kwakhunda neshiku isiphomoliye ukusuka kweBhanoyi bheka. Ngamthembisa lento nje. Manje uthuli kwesiyami ngathi ukhothwe izinja. Hey wena khophalesha lalela lapha wena lento evokomele lengathidla amaphilisi okuplivent. Muzazi ukuthi awuvuthiwe kahle ekubeni ingqwele. Musu ukhuluma kakhulu sibangela umsindo la thina sizinsizwa siyashaya. Kuthi kwayiqhathwa kona lento kwakwelusa yona lento leyesichiko lethi akusebenze lokho. Thina siyashaya bafowethu ngalendlela yokuthi umfana umxebula umfana akufonele everyday. Lalela wemfana mina angibhekani nawe nkabi yami ngibhekana nengqwele zakho. Wena bisi ingqwele yangakini kube yona ngibhekana nayo ngoba hayi wena umfana kakhulu wena. Yabo nje lesingayinga ukuthiwa ulokhuzana umlambo bese ibone seyinkunzi yeyiya kodwa utwana la kuyashawa. Umlambo ngizomshaya into ehlulayo ekufanele uyishaye isiginci. Sikushaya thina kwembule kwembeso 3 months. Faka lento. Induku sikushaya nje. Wena shaya isiginci uhlukane phansi nomlambo. Ngeke uzumnuka umlambo. So bafowethu. Yep. Please. Ngenza kwethu ngisondezeleni yena nimcela ukuthi akakabhula athathe zakhe sike sibonana. Isibizo lapho odwendweni naye mfana sike sihlangane. Sike ihlabane emalunde kanti kwethu ngifuna ukumhaga. Mina ke inkabi zami inkabi ngiyayihaga ngivele ngiyibambe bese ngilola nayo. Ngifuna ukugugela. Ebo! Nawo sekubeni. Basabe kulala siyavuka kuthiwa siyabizwe insizwe nganda isapheli inzoni insizwa. Noma umgqibelo sibiziwe siyakhona.